Kanti abaxhasi bakamnumzana Jacob Zuma baqalile ukungungelana ngaphandle kwekhaya lakhe eNkandla. Oku kwenzeka njengokuba bezakubamba umthandazo wokuxhasa lo obesakuba ngumongameli kweli. Tatheli yeliziko uSimphiwe Makhanya ulapho. Simphiwe, masikwamkele khasixelele bakwenzeka ntoni ngokwapho? Ngibingelele leSABC, ngibingelele nombukeli wezindaba ngalesi sikhathi. Ngisho impela ukuthi sebeqalile ukutheleka esingathi ilabo abeseka owayengumongameli kuleli umnumzane uJacob Zuma ngaphandle kwekhaya lakhe lapha eNkandla. Kepha ke lisa ukuzokuzwa kabanzi ngenhlelo zanamhlanje, angicele uza kwethu indaba ezinhle khumalo sisondele kumnumzane uEdward Zuma oyindodana yakhe ke former president uJacob Zuma, ukuzwa ukuthi njengomndeni niyamkela kanjani mhlambe lesinqumo amalungu ANC nabefundisi lapha esifundazweni ukuthi bazokwekhuleka bezokweseka owayengumongameli uJacob Zuma. Kuyasithokozisa kakhulu kusenza sikhumbule ukuthi konje nathi sabantu siyathandwa, kusenza futhi kusigqugqumezele ekuthenini kungani sawuthanda lo mbutho kwasekuqaleni ekuzalweni kwethu. Ngamalala sikhuluma nawe nje, ungasibeke esithomeni ngokuthi unjani uformer president obasikhuluma nje? Hayi, ngicabanga ukuthi njengoba sekukhona abefundisi ngisho kuthiwa ubegula hayi usezophila. Ngamalala mhlambe masibuyela ke ngqo udabeni oluthinta wona, sike sabona ngaphambelini abezindaba besho ukuthi kunembiko ethi cha igama lakho liyaphakamiswa kwabanye abangafakwa ebuholini ke besifundazwe la iqenjini leANC esingathi iProvincial Executive Committee. Ngakube uzosamukela yini leso siphakamiso uma ngabe siqhamuka? Ayikhulunywa ke indaba enjalo kakhongolosi ngoba ukulinde imgomo yakhona uyihloniphe ngokuhamba kwayo, ngoba umuntu mayephakamisa igama lomuntu ngicabanga ukuthi khona into asuke beyicabangile. Kodwa ke sizobanikeza ithuba bechaze bona labo kuyibona abaliphakamisile lelo gama. Engimina engingakusho ngobuholi bukakhongolosi ukuthi ushintsho seliyadingeka lona. Sekuyisikhathi eside sesikhathele manje ukukhuluma sihlele emakhoneni. Ubuholi ke obukhona kule region yami engikuyona eMusadladla ngithemba kakhulu ubuholi obunegqozi futhi obunevision engithemba ukuthi bazoyenza leyo nto. Lo ke umnumzane uEdward Zuma oyindodana ke yakhe owayengumongameli kulelo umnumzane uJacob Zuma. Njengalokhu ke phela silindele ke amalungu eANC ukuthi atheleke lapha eNkandla ukuzokuthandazela ke loyo owayengumongameli, lokhu kutshengisa ke ukumeseka kulezi inselelo abhekene nazo, ikakhulukazi uma ngabe ke kuzwa ngasengalweni yomthetho esingababalula ke abakhona njengamanje amalungu nje eANC akhona esifundazweni, ikakhulukazi kuyona le region yalapha eMusadladla nalawo uformer president eqhamuka khona. Sike sababona ke nalabo singathi ke isupport staff abasebenza ehhovisi likasihlalo weANC kwaZulu Natal umnumzane uSihle Zikalala bekhona, noma ke yena besingakamboni ukuthi ukhona yini. Sinjalo kwesimo lisa sizoqhubeka nokuqanisa lapha eNkandla sibone ukuthi ke isimo sizohamba kanjani ngalo ukuhamba kosuku sibuyisele intambo kone egoli. Sibabe ngazo zozibini kwintatheli yethu Simphiwe Makhanya eseNkandla.